ngeke awumfundisi wenkosi wena suka la siyafana baba mfundisi wenkosi siswele baba imlomo yokubonga kuprofethe ubaba umfundisi uMS Biyela weHoliness Pentecostal Church in Zion ePE kuyisabathe ekusuku wathi ufikele isibonakaliso ebona ufika umuntu omkhulu efika la ekhaya kwase kuthiwa kimi lo muntu omkhulu engaphumula ekhaya enganikwanga into enomphefumulo kuthe insizwa seyifaka ipost zifaka ngolwesibili isidlala einkundleni zokuxhumana waseyibona lo mfundisi wayesengifonela wathi ifakazi ngiyibonile lento ukuthi kuthiwa khona umfundisi ozofika ekhaya kini kodwa umemukele ngento enomphefumulo uthi ubone ngisho amakhehla akithi amadala engena ejabula sekukhishwa lempahla inikezwa lo baba befike lapha kithi ngase ngimtshela cha ukusho ukuthi ububona inkonzo ezoba khona lapha ekhaya ngoba kuthi baba umfundisi umlungane uyibone ngesabathe ledlule lo baba lento ebusuku angimazi kangazi uMS Biyela Pentecostal Holiness Church in Zion ePE wangitshela wathi mfowethu ngibone embonweni wasezulwini into ekanje ngisengifeza ke lo mbono obonwe lo baba engamasiko na ungangasikho wathola inamba yami kulezi zinto zamafoni uNkulunkulu wahambela kuye waveza isibonakala ukuthi tshela lo wamfana ukuthi engalenzi iphutha lokuthi lo baba ozobe efike yena engamnikezi into enomphefumulo nakho ke baba isinyane noma libukeka kodwa ngithi baba ngaleli sinyane ngiyafisa mfundisi wenkosi uNkulunkulu asigcinele wena baba uphile okufisa yakho uNkulunkulu akuphe khona njoba usungene kulomusi kaBaba undavundava uhlamahlula amahlazo u25 incebe ndodeni samla kusekuseni emsini nomthakathi emsini kaBaba mkhulu ubasket isikhombe namhlinzi wenkomsanqasha msizwe amavanga kubaleka amashingana umlamla inkunzi ibulalana kumvelo wayeka sadlinya emsini kakhokho umaqakela umvimbezeli wentombi esokweni isihlahla somthebe kasihlalwanyoni kanti isihlalo ezezulu kuphela ngakho ke ba umfundisi siyabonga baba nansi inkuleko esithi ukunyathela kwakho la ekhaya sicela kube zibusiso kuwo wonke umuntu okade kuleli igceke nobe efisa wagcina engafikanga uNkulunkulu amehlisela isibusiso ileli zinyane ke baba esithi mfundisi phila baba sikwemukela ngalo singamamboza lapha ekhaya ilokho baba ngibonge nami ngisele imilomo sweli mlomo ngabonga ngayo ngiswele imilomo ngabonga ngayo wayibangula wenanko inhliziyo yami ilo mhluhlu enhlizweni angibonge emzini wokwafakazi ngiswele yona imilomo engabonga ngayo cela nondodana wala ekhaya lo kade ekhuluma umndeni walapha angibongele nakuwo ukuthi ngiyabonga abanginike khona uNkulunkulu abangenise emndenini yalomusi
ebangenise nasezulwini lakhe lapho engenisa khona bonke abantu afisayo yena ukuthi bangene ezulwini. Bese icela uma kukhona abangakafiki ezulwini noma bangakangeni emndenini walomuzi, uNkulunkulu abenze babuye bazokhuluma ukuthi chabo, mina kangingenile emndenini ngisasele olo ngephutha noma awalenza yena esaphila emhlabeni. Amen. Sihlele emhlabeni wamaphutha akhe. Kwenzeka umuntu ahambe sithi uye wafika emndenini kanti kakafiki. Amen. Sicela uNkulunkulu abahlanganise abenze babe banye bonke. Amen. Ebese bapha isibusiso kulomuzi. Amen. Kukhanye kube khona zonke izinto abayifisayo bona balomuzi ukuthi zibe khona, uNkulunkulu abaphe zona. Amen. Abaphe nabantwana abahle Amen. abazobheka abazali. Amen. Noma mawele ngaba isihlanu alungile. Kodwa koba ngawalapha ekhaya. uNkulunkulu anibusise nonke. Amen. Yani nisibongele nasemndenini Amen. siyabonga. Ba, siyathokoza mfundisi wenkosi. Upombe. Baba lokhu bengithi anginenzele ukukhombisa nje nami uthando since kunyanga yothando. Bengithi leli business lami ngilibiza nge-dream picnics, ama-picnic kubizwa ngama-picnic. So kuyaye kwenziwe emapaki noma ngasolwandle. Bengithi mina ngikuthathe ngikulethe kini baba, yebo ninoma ngothando. Cela ngebusiness lakho kumfundisi, cela phela bese kubusisa. Ngiyacela ukuthi baba ungiphe isibusiso likhule kahle kahle ngisaqala. Uthe mabe ngicela kwindaba enkulu ukuthi cela ngizoliveza, ngizozicelela nami isibusiso ukuthi likhule, ngithole abanye abantu kwande kube ngaphezulu kwalokho. Inhloso kahle kahle ukuthi kube ngaphezulu kwalokho. Cha baba ngithanda ukuqeda isikole, ngiqeda unyaka odlulile. Bengisafuna wona umsebenzi. Cha bengakuthola. Ngizanga baba. Yebo nginalo. Bale esilungwini ekhaya kwaMfeka. Ngiyabonga.
Ayi. Thana Nkunzi. Ayi shem. Thando intombi thando ni. Ayi shem. Ndiyaza phezu. Ayi shem. Mama. Kangani? Oh, sakhuluma nomfundisi. Ngiyaxolisa ukuniphazamisa abantu abadala. Ake nishutheni umama wami lapha nomfundisi bafana. Yes, Tom. April. Ayi shem. Angikwazi ukuba serious, ngeke ngibe serious. Ndiyaza mfethu izolo bokuyilolu usuku lolu. Izolo. Ngiyaqala ke mina ukwazi ukuthi andikhona lolu suku bengithi siba ngamabomu nje all these years. Ngiyinsizwa phela ngithi. Kodwa nje ngithe cha namhlanje ngoba kuze ubaba umfundisi. Uyazi mbuku uthando mina kunangu baba wethu nanangu mama wethu. Inhliziyo yami yathinteka. Mangisiye umuntu walezi zinto mina. Kodwa nje mbuku baba wethu mbuku mama wethu ngathi mina yazi inhle lento yokuthandana. Yazi ikwenza uzwe nje ngathi unemali ngisho ungenayo. Uyazi. Ungakhulumi. Thule nje usmile. For you. Lento ingafiki njalo. Le awulethi lokhuza mfana. Awuzamshana. Angikwazi ukugqokisa isiba. Ngazi icathulo kuphela. Ani uyagain weight kancane. Ngofaka umqhele njani? Bashana bamfundani kimi njalo neza. Hayi lento enokushaya ingane zabantu. Fundani kimi. Fundani kimi imalume wenu. Hey shame. Okuzongena iwinter ade kuyisama. Uzongena iwinter ngiyabona uthanda nokugena encane iweight. Kodwa angenzela ukuthi ke mawugodola yabo. Yabo. Ihlobo akugqoka amateki kuyihlobo. Isama. Gqoka into evulekile. Unyawo lube. Ukhayisende ngeke uphuma lapha sangani ungawuza ukuthi efonini. Khayisende mhlambe 3. Ah 3 uyazi ukuthi mangithi 3 so ngithi 3 in ku cash send ngala ku 3 mangiphusha cash send uyazi hayi how ngingani mina into okudlala le into okuthenga iyobole ekoleni izintombi zeni ungasho lutho vala la ubuzama Thini usayizi wakho nomshana size 3 wami malume. Ubuzoyithatha lezi umphapamise umfikisi. Ngizothanda ukubonga nje ngithi nje khabayi. Bahle ezose fortune. Utshela njani na umkhwenyana wakhe enze nje kuyazi. Umtshela ukuthi ufuna lento adenze umalume uyenze kimi. Yabathenga malume. Nakho ke good. Good. Ngiyabonga kakhulu. Bahle ophaqa. Awukhuluma duyazi amagama u3. Khuluma duyazi. 5 6 ngiyadlala ungakhuluma na duyazi ungakhuluma. Hey ihlwele seyilala uzovela bese yakhala unenyembezi lo ngakhala namadala ngifethu. Mina ngiyinsizwa phela. Uthi mfunze malume. Mina ungangifunza umntathathu laza ngafunzwa lokungazalwa. Ungaloko lutho. Koloza natata. Ngiyadlala. Ngikufundisa ukugoloza njalo. Uthi ubogoloza. Uyezwa? Abantu ngakubagolozela mina nananga usikhangana. Laba abashana bami bagolozela lezo uthi. Uyezwa? Ayizogoloza nemawonesi. Hayi bathi awukwazi ukugoloza kusukela ekuqaleni ungaphindi ukugoloza. Ndaba ibhekane nani? Ndaba enkulumede. Hayi bafana bakithi shembeni bosise bafethu. Yazi nenza inhliziyo yomuntu ezizwe nje ethanda yonke into ekhona emhlabeni ngamanje into yenu yonke inoshembe phakathi. Nangu baba wethu, nangu mama wethu. Buka nje bahle kanjani abazali bethu. Manje besenza nathi sibone ukuthi baba umfundisi mayithethe lolo thando. Yabo lapho noma sengavela inkosi kuseni kuzwile. Siphume sihambe semakhaya. Hayi umuntu ehlabalele ngathi wakwayilengise emthini. Bamqaqa. Hayi Nazareth.
Mawungazohlabela uthini uthi ngicela ungihlabelelela sibanibani. Finish nje. Siyabonga baba umfundisi. Siyonke sithatha amanothi kuwe sikubukela emafonini. Nana angeke nje umama ecasuke ngoba ngisho wathi ucasuke kanjani bakwathi lolu Thando ovela hleke. Nami ngiyafisa nje ukuthi ngibe naleliswi lakho. Uyazi mawuhlabelela kuhleka umuntu engale avele besmile. Awu shemba kugcine baba. Bukani nje nibahlala. Anibuka abazali bethu. Akanibuka abazali bethu. Awu shemba. Siyabonga mfundisi. Siyathokoza kakhulu. Amamboza. Awuthatha ulamla endlini amamboza. Ayabonga mama. Thatha ulamla lapha. Amamboza. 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 Ayabo. Amambo. Na umkhokela licala nothasi. Ayabo. Ayabo. Amamboza. Ayabo. Amamboza. Ayabo. Amambo. Awulethi awulamla mamboza man. Ayabo. Amamboza. Ayabo. Amamboza. Ayabo. Amamboza ke. Ayabo. Amamboza. Fakana ifayilo. Ayabo. Amamboza ke. Ayabo. Bashana bamsondelani kimi imalumoni man. Ayabo. Amamboza ke. Amamboza ke. Ayabo. Amambo sondelani kimi hawu baba washana amamboza ke. Ayabo. Hawu bashana bami ngiyanibiza nonke sizwe kanti yini amamboza ke. Ayabo. Amambo sondelani nonke hawu wasizwe amamboza ke. Ayabo. Amamboza host. Ayabo. Amamboza ke. Ayabo. Amamboza. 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 Ayabo. Amamboza ke. Ayabo. Anguzwa mzukulu anguzwa. Ayabo. Amamboza. Ayabo. Amamboza. Ayabo. Amamboza ke. Ayabo. Amamboza. Tulawetu. Ngithi ngithandiwe umuntu ongathandwa ingane ngithi ngithandiwe uvumo wethu. Uthandiwe ngita uphinde uvumo wethu. Uthandiwe ingane. Ngithi ngithandiwe umuntu ongakusangithanda unina ngithi ngithandiwe uvumo wethu. Uthandiwe ingane. Athi naku ngithandwa ingane ngathanda unina. Uthandwa ingane. Tulato. Ithi ngiyakhuza madoda akhuza umntwana samkhoboza ngiyakhuza uvumo wethu. Uyakuza umhlola samkhoboza uyakuza. Waza ngita uphinde uvumo wethu. Uyakuza umhlola samkhoboza uyakuza. Ngithi ngibiziwe umuntu angabizwa intombi angibise mqashwa intombi ayigqokele ngithi ngibiziwe uvumo wethu. Ubize intombi semqashweni intombi ayigqokile ubiziwe. Waza ngita uphinde uvumo wethu. Ubize intombi semqashweni intombi ayigqokile ubiziwe. Ithangnwala. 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 Ithangnwala.
Hayi sebanele ba. Sebanele. Ngiyashisa umuntu ngishisa ingane kanti semakhaleni ngithi ngiyashisa ufumo wethu ushisa ingane ngase makhaleni uyashisa waza ngitha ufumo ufumo wethu ushisa ingane ngase makhaleni uyashisa ithi yaphuma inkunzi asikhishwa inkunzi ithi yaphuma inkunzi ufumo wethu iyaphuma inkunzi ikhishwa inkunzi iyaphuma inkunzi waza ngitha ufumo wethu Nomangson. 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 Ithatha injandani mfana ufaka umthakathi azange Athi ngizamncama mnandi amagrephu 1 2 3 4 5 6 7 8 Tshela manje ngawumunye uthuli lethi nibonini Ngaphansi.